uZenande Mbebe uhlala nogogo wakhe eDlamini eSoweto. Uma engenzi umsebenzi wakhe wesikole, uba matasa ngokucija ikhono lakhe lokumodela. Muva nje ubaqoqwade emakhanda emncitiswaneni wozime uMiss Preteen International South Africa 2023. Uthi akulula ukuba umfundi ngapha, aphinde abe ngunobuhle kodwa ke uyazama ukuncelisa amawele. Ischedule wazi ukuthi mengibuye esikoleni ngizolala 30 minutes, mengivuka ngenza umsebenzi wami wesikole, ama homework, ngifunde if ngiyastudisha. After that maybe ke ngabe sekuba if I have a project I have to do, ngabe sengithi ke ngizothatha ifoni ngihlale phansi ngibheka abanye nami ngifunde ngenza ivideo yami. Ukusuka lapha uzolibangisa Phesheya kuyilwandle yomel'Iningizimu Afrika. Ucela uxhaso ukuze ekwazi ukukhokhela izindleko. Bengicela usizo ngokuthi ngithole i-sponsor from abantu as between June and August ngizobe ngiya internationally. Ugogo wakhe uthi ikhono lakhe lokumodela laqala ukubonakala eneminyaka emibili nje vo. uZenande ukuthi sibone ukuthi une-talent ku-modeling. Beke umntwana oshowi from a crash from age 2. Siqale ukubona makwenziwa graduation crash. She would always win the audience because ubene-fun. Umphakathi uyaziqhenya ngaye. Siyabonga osumphakathi waseDlamini. Shout out to a community that has been there towards i-campaign yakhe. Ukusuka manje uZenande unephupho lokuyomela lelizwe emazweni aphesheya. Ezindabeni zethu ku channel 163 kumzansi wethu. Nginguslindo uhle Gumede eGoli.